Uthula mahlane nabantu, uthula mahlane namakholwa, uthula ngene nebazalwane endlini. Into lesengiyicansukile la ngaphandle, kodwa sethembe ukuthi ngoba naku sengingenile sitawuqala nje sesi abe nje nethi 1 yabona ashaye athi mici mbili bese Wozani bangcwele ngiyanibikelela kuphila kuphi la kufinyelela khona lo music video lona uDr Thulani insizwa kaManana le eMpumalanga ngiyakumema mzalwane ngomhla ka27 kuAugust 2022 indoda kaManana indoda kaNkulunkulu izobe ilapha endaweni yaseMahodumo Gardens kanye Usekutswana ke lapho bazalwane kufanele ukuthi sizilungiselele senzani na uya vaccinator fanele uteste bese uphatha imask yakho ukuze wamukeleka kule yandawo awuqaleke manje sithandwa sami sikaNkulunkulu uyothenga itikiti lakho ukuze sibonane lapha siyodumisa uNkulunkulu bazalwane siyambonga uNkulunkulu asanihlelela nokuthi ngithola amatikiti hayi bazalwane kuyobe kusinde ngoba ethole kuyobe kumnandi kudunyiswa indlela engingayazi asihlangane khona bye Yemfo ngitshela yebo mfundisi umncwaba ngisayibona imali angiyithole la kwenzakala kamfundisi nami ngimangele mfundisi kunzima abantu abasashoni na abasezi mfundisi sengize sengifika nasekuseni ngibashe bahle mhlawumbe sebenze kuseni awuqhamuka ora idla le mali cha hayi mfundisi bese ngithi ngizawuzama nokuthi ngiphume la ngaphandle ngibheke kwenza yebo Sawubona mfundisi. yebo Ngizocela usizo lapha. ngicela usizo Ngishonelwe inja yasekhaya. Sengizocela abantu. awu mfundisi ungabelile asingabe izinjalo ekhaya la ekhaya ngaba bayizi ngiyathanda phela ukusiza kodwa cha inja singcwaba la ekhaya orisena ngcwaba izinja mangakhona angikwazi Ngizocela usizo. hayi mntanami ngiyathanda phela ukusiza ubani gama lakho manje Ngaziki. hayi zinhle ngeke sikhona ngibambele nje siyathanda phela ukusiza kodwa la ekhaya singcwaba izinja singcwaba abantu angithi khanya kulunga Angiyezwa kwamfundisi. Sengiyahamba mfundisi. Lalo 2000 ethi ngizokushiyela yona. Ngizonikeza umunye umfundisi. zinhle sondela ngani yakho uthi kanjani Engilalo 2000 ebengithi ngizokushiyela yena. So ngizocela ubani gama lenje ubani Shibani. Shilibhati ubochaza zinhle yabona khululeke njengani yami uzwa manje angikuzwa kahle mina yabona uthe ubani gama lenje Shibani. Shilibhati after tears obikhona Ebizokukhona. labantu bama-city house bazobe khona lapho embalweni wami Ngizokuthola abazali bekhona. hayi wena ngempela lalela mfundisi batshele abantu bama-city mfundisi abanikazi bamqala ngabasi-10 rand Yebo. ubatshela ukuthi ngiyeza ngiyezwa nganyana Yebo ngiyezwa. uyangizwisisa zinhle ubatshela ukuthi ngiyeza yenini ngiyeza lapho sukani lapha emgaqweni ngiyagenqa mina ngale mbaso Manana,
Baba Somalia bayakhona kodwa banamandla omulo baba bayakhona kodwa banamandla